njengoba sikwakhela imali esheshayo sinemali esheshayo bakithi ebengiyenza ngiqale ngo-2023 December kwaze kwaba u-2024 kwaba u-2025 ngisabakhela abantu. But I came to a resolution whereby ngithi mina kukhona eka 2500 kukhona eka 4200 kukhona eka 5700 kuzoba khona eyabantu badala eka 12,000 rand. Lega 12,000 rand, I don't advertise it because very few people can afford to do it. Kune office ofuna uye kulona. Salukwazi, kune office ofuna uye kulona ufike ngo10 kulona. Uzuhambe ngo1 ekseni. Ufike ngo10 ebusuku kuze kube u1 ekseni. Lela office alijwayeleki. Lena ke ka 12,000 angithandi ukukhuluma engisho ukuthi kodwa funa sizibuke amakhethini ile underwear olala ngayidabukile, anything that is toned around you, anything that is toned around you, don't wear it. Awulali nezicathulo ngasekhanda noma ngabe isebusuku noma ngabe isemini. Umuntu wesifazane refuse ukuthi iphenti ucamele kulona. Iphenti it carries some spirits. Akuce balikhumula iphenti balifaka ngaphansi kwephilo acamele kulona. That you don't do. Iphenti you use it if we are toilet. You know what spirit at now. Ngalo ndlela kunezinto ongawuzange nje ufundiswe vese ngazo. Iglobe engakhanyi endlini ayisetshenziswa leyo ndlu leyo. Faka iglobe o ungakulinge nje uzama ukuyiswisha kodwa akube iglobe esebenzayo. If iglobe ingasasebenzi ikhiphe kusala umgodi lapha. Iglobe engasebenzi futhi now futhi it carries some spirit or it attracts some spirit because if kungakhanyi it attracts darkness. Those are the laws of attraction that we have to be teaching people, but we are not in a rush. Awulali neringi ushadile ungashadanga iringi nayo it attracts some negative powers that we are not willing to entertain. Ngakho ke nje sikwakhele ke imali esheshayo ke ngifuna ukuthi all those things awuzidingi. Zama ukuthi phansi kombhede every week ishanela. Under your bed try to sweep, keep it clean. Because ama spirits amambi they prefer ukuhlala endaweni engcolile. They prefer ukuhlala endaweni engekho clean. Those are the spirits that esuthi umesithi sekukhandela ke maleshasha kodwa indawo yakho kuyona ayibe sterile as well. This is Babu Dr. Bawusizwe Bawujabulile mfana umhleje khehle lomzulu amancingisi.